Ngiyanibingelela abazalwane egameni lika Jesu. Ngithanda ukuthi elangeni lanamhlanje ke sihlephulelane nansi indaba kuGenesis 1. Ngiyathanda nje ukuthi ngenxa yesikhathi ngizothi qaphu nje abazalwane benkosi. Uma sibuka uGenesis 1 iBhayibheli lithi kuverse 3 uNkulunkulu wathi makube khona. Ngithanda ukuthi sibambe lapho. Uma sibuka uverse 6 uNkulunkulu wathi makube khona. Masibuka uverse 9 uNkulunkulu wathi makube khona. Now uma sibuka uverse 14 uNkulunkulu wathi makube khona emkhathini wezulu izinkanyezi ezahlukanisa imini nobusuku. Emkhathini uNkulunkulu wabiza izinkanyezi zavela. Uma sibuka uverse 20 uNkulunkulu wathi amanzi mawagcwale uswebezwane lwezilwane eziphilayo undiza izinyoni phezulu. Na kuyavela ukuthi emhlabathi emanzini uNkulunkulu wabiza izilwanyana zonke izinhlanzi. Uma sibuka uverse 24 uNkulunkulu wathi umhlaba mawuveze izilwane eziphilayo ngezinhlobo zazo. Wazibiza emhlabathini izilwane uNkulunkulu. But uma sibuka uverse 26 uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifunze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwane zonke ezinomzelayo. Ngicela ubusho kubazalwane ukuthi njengoba izinkanyezi zibizwe emkhathini izilwanyana ezinwabezelayo zabizwe emanzini izidlo nakho konke kwabizwe emhlabathini. Uma uthatha izilwane ezinwabezelayo ukhiphe emanzini uyibeka ngaphandle ezamanzi ofish ziyafa. Uma izinkanyezi ezilwini zingawela phansi emhlabathini emkhathini wezulu ziyafa. Uma ungasithatha isihlahla esimila emhlabathini usibeka ngaphandle komhlabathi siyafa. Abazalwane abantu bakaNkulunkulu kudinga ukuthi ke babuyele kuNkulunkulu ukuze bangafi babe nokuphila okuphakade. Kukhona lokhu kufa okungaka nje njoba siye emathuneni kungoba umuntu oqala waphuma esandleni sikaNkulunkulu ngamagama waphuma kuNkulunkulu wafuna ukuziphilela yena kwase kungena ukufa. Uma singabuyela kuNkulunkulu ukufa kithi kuyanqotshwa siba ngabanqobi bokufa ngoba sibuyele kulo owasibizayo. Munye kuphela umuntu abiza kuye kuzo zonke izilwane ezidaliweyo nakho konke okudaliweyo, kodwa umuntu wabiza kuye wathi asenza abantu ngowethu umfanekiso basifuze babuse banqobe. Haleluya. Iyakumangaza le ndaba ngixilile kuyo kakhulu ukuthi ke uma singabuyela kuye sifuze yena singabanqobi singababusi asibuswa asinqotshwa singababusi. Ngifuna abazalwane abazokhuphuka naye nami baye kuNkulunkulu babuyele kuye ngesimo sikamoya babuyele kuye uNkulunkulu ongubaba wethu owasibiza kuye. Baba siyadinga ukufana nawe sifuze wena. Uma singafana naye bazalwane akukho sethusayo ezimpilweni zethu. Asethuki sizokhuluma amazwi evangeli sizoshumayela ivangeli kuyisikhathi noma ngesiso. iBhayibheli lisho njalo lithi sishumayele izwe eliphilayo singashumayeli izwe lezabantu batatazele basabe kodwa sikhuluma izwe eliphilayo kuyisikhathi noma ngesiso kuyisikhathi sokwesaba kodwa sikhuluma izwi eliphilayo. Sithi siyaphambili ngevangeli siyaphambili ngokukholwa kwethu siyaphambili ngoba ithuna lethu lanqotshwa bazalwane egameni nasegazini likaJesu. Yilo mlayezo enginikeza wona namhlanje ngithi ilona lo akakasikhulekele yena athi baba ngiyafuna ukubuyela kuwe. Ngicela ukubuyela kuwe kube isidalwa sakho esifuze wena. Nginikeza ingqondo onayo ukucabanga ocabangayo. iBhayibheli lithi ukucabanga kwakhe akufani nokwabantu. Asingayicabangi njengoba abantu becabanga abangamazi yena, kodwa sidinga ukucabanga njengoba yena ecabanga. Izindlela zakhe
ayifani nezabantu. Sidinga ukuba seyindleleni ezikaNkulunkulu ezingafani nezabantu. Imisa ibandla namadoda kaNkulunkulu ashumayela ivangeli ukuthi ukwenza nokukhuluma akushintshe kufane nokaNkulunkulu kuso lesi sikhathi kulomhlaba, ngoba lo mhlaba ungowethu. Sanikezwa iBhayibheli lithi umhlaba wonke nokugcwala kwawo ungokaJehova nabakhile ezweni, konke kungokaNkulunkulu. Asingabuswa ezinye izinto eziphambanisa izwi likaNkulunkulu, kodwa silalela uNkulunkulu njengoba esho ngegama likaJesu. Amen.